Sanibonani bangani bami, uMamJilo na. Sengifikile futhi ngizonixoxela ngezindaba zeBhayibheli. Indaba yethu-ke namhlanje imayelana nokuzalwa kweNkosi uJesu. Sesike sezwa ngoJesu bangani bami? Uma ningakaze nizwe ngoJesu, sondelani-ke nihlale phansi nizolalela indaba yokuzalwa kukaJesu. Endaweni ebizwa ngokuthiwa yiGalile, ogama layo yiNazaretha, uNkulunkulu wathuma ingelosi yakhe uGabriyeli entombazaneni ogama layo kunguMariya. Ingelosi yathi, wena ophiwe umusa, iNkosi inawe, ubusisiwe esifazaneni. uMariya wethuka ngezwi lengelosi, wazindla ngokuthi kungabe ukubingelela kuni lokhu. Ingelosi yathi, ungesabi Mariya, ngokuba ufumene umusa kuNkulunkulu. Uza kukhulelwa uzale indodana, uyiqambe igama lokuthi uJesu. Yena uyakuba mkhulu, athiwe indodana yoPhezukonke. uMariya wathi engelosini, lokhu kuzokwenzeka kanjani ngokuba angiyazi indoda? Ingelosi yaphendula kuye, uMoya oNgcwele uzokuza phezu kwakho, amandla oPhezukonke ehlele phezu kwakho. Okungcwele okuzozalwa kuzothiwa indodana kaNkulunkulu, ngokuba akukho lutho olungenzeki kuNkulunkulu. uMariya wathi, bheka, ngiyincekukazi yeNkosi, akube kimi njengezwi layo. Yase yemuka ingelosi. uJosefa, indoda eyayimiselwe ukushada noMariya, kepha bengakashadi, wafunyanwa uMariya ekhulelwe ngoMoya oNgcwele njengokusho kwengelosi. Kepha uJosefa, indoda yakhe, engumuntu olungile, engathandi ukumthela ngehlazo, wayefuna ukumlahla ngasese. Isazindla ngalokho, bheka, ingelosi yeNkosi yabonakala kuyo ngephupho, ithi, Josefa, ndodana kaDavide, ungasabi ukumthatha uMariya umkakho, ngokuba lokhu akukhulelweyo kunguMoya oNgcwele. Uzakuzala indodana, uyiqambe igama ukuthi nguJesu, ngokuba nguye uyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. uJosefa esevukile ebuthongweni, wenza njengokusho kwengelosi yeNkosi, wamthatha umkakhe. Ngalezo zinsuku-ke kwaphuma isimemezelo sokuba bonke abantu babalwe izwe lonke. Bonke baya kobalwa yilowo nalowo emzini wakubo. Naye uJosefa wakhuphuka waya eBhethlehema nomkakhe uMariya ayemiselwe ukuba abe ngumkakhe ekhulelwe. Kwathi beselapho zaphela izinsuku zokuba abelethe, wazibula ngendodana, wayembesa, wayilalisa emkhombeni, ngokuba bantula indawo endlini yezihambi. eBhethlehema-ke kwakukhona abelusi ababehlezi endle, belinde umhlambi wabo ubusuku bonke. Ingelosi yeNkosi yema phambi kwabo, inkazimulo yeNkosi yabakhanyisela, besaba ngokukhulu kwesaba. Ingelosi yathi, ningesabi, ngokuba bhekani,
Nginibikela izindaba ezinhle zokuthokoza okukhulu kubantu bonke. Namuhla nizalelwe umsindisi onguKristu Jesu. Masinyane kwaba khona kanye nezingelosi uquqaba lwebandla lasezulwini lamdumisa uNkulunkulu lithi, "Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye." UJesu esezelwe, kwafika izazi zivela kwelasempumalanga. Zabuza inkosi eyayibusa eBhethlehema uHerodi, zathi, "Uphi lowo ozelwe eyinkosi? Siyibonile inkanyezi yakhe kwelasempumalanga, sizokhuleka kuye." UHerodi inkosi ikuzwile lokho, yaphatheka kabi, yazibiza ngasese izazi. "Niyibone ngasiphi isikhathi inkanyezi kwelasempumalanga? Hambani-ke nibuzisise ngomntwana. Kuyakuthi nxa nimfumene, ningitshele ukuze nami ngiyokhuleka kuye." Izazi seziphumile emzini wenkosi, bheka zayibona inkanyezi ezayibona kwelasempumalanga. Inkanyezi yahamba phambi kwazo yaze yafika yema phezu kwalapho umntwana ekhona. Zathi izazi ukuyibona inkanyezi, zathokoza ngokuthokoza okukhulu. Sangena izazi endlini, zabona umntwana noMaria, zawa phansi zakhuleka kuye. Zavula izipho zamkhunga, igolide namakha nenhlaka. Sezimukile-ke izazi, ingelosi kaNkulunkulu yabonakala futhi kuJosefa ngephupho. Yathi, "Vuka Josefa, uthathe umntwana noMaria, nibalekele eGibhithe, ngokuba uHerodi inkosi ifuna ukumbulala umntwana." Wavuka uJosefa ebusuku, wathabatha umntwana nonina uMaria, bamuka baya eGibhithe. Bahlala eGibhithe yaze yafa inkosi uHerodi. Iphela lapho-ke indaba yenkosi uJesu, bangani bami. Ngiyathemba ukuthi niyithokozele. Inkosi inibusise, nisale kahle. Nangokuzayo nisondele futhi nizolalela izindaba zeBhayibheli ngoMam G.